Ngibingelele kuzo zonke iy'ndawo lapho kusekhona kwafinyelela khona le video. Ngiyabingelela, igama lami nginguSithembiso NgingwaKaNdlozi. Wembukeli ngenamanje zimi kanje. Umfana omncane ufele endaweni yesigameko ngesikhathi bewundini besemathuneni okulungiselela inkonzo yokumbula itshe lethuna eMahikeng esifundazweni saseNorth West. Kube kuthi imoto ebihamba lo mndeni ibipake emathuneni yavele yangenwa yenye ibihamba abalisa babephuza nengoma isholo phezulu bayishayisa nokudala ukuthi umfana angene ngaphansi kwayo yamgaya watholela khona lapho. Kanti wembukeli umndeni wakhe washayiseka nawo kangangokuthi ubaba wekhaya unqamuke unyawo, kanti imoto edala ingozi ibigcwele phama abalisa kanye namantombazane ababephuza utshwala nengoma ishele phezulu. Mbukele udaba lobuhlungu kakhulu lolu. Ngizocela ubeke uvo lakho ku-comment section mayelana nalolu daba. Ngizokubona kwenye ividiyo elandelayo. Sengiphuma kanje, sale kahle.